Wow. They know who you are. Sure. Yeah. That's the most powerful thing. Yeah. No, mfethu, ama closing remarks ami, mfethu, ngicabanga to seal what we've been sharing la. Ngicela nje, mfethu, ukugoqa kanje. We thank God for our salaries, mfethu. Ama salaries wethu ahlukene, khona abahola million, khona abahola 5000. But the worst thing you can do ukuthembela kule salary, to think isalary yakho ikala i-worth yakho. Isalary yakho, mfethu, siyambonga uNkulunkulu ngayo, but ayikali i-worth yakho. Ngakho kwesinye isikhathi uyayutshena ukuthi u-right, mfethu, enkampanini okuye kube khona abantu abazofika, mfethu, bakunike opportunity and then they wanted to pay you two times what you are getting. The same company ebeyitshena ukuthi ikukhokhela kahle isifuna ukukukhuphulela imali, iphumaphi leyo mali? So i-worth yakho musu kuyincika nezinto ey'thile. Even umshado is a blessing, but musu ukufuna ukuthatha i-worth yakho uyincikise nalonto. I-worth yakho iphuma kuNkulunkulu once you master that. But mfethu, uma uthatha inothi ka-R200, uyifake emgqonyeni, mfethu, uyimixa nodoti, ubese uyayikhipha, isuke isawu-200. Uma uyithatha uyigxoba, mfethu, iyaqhubeka inothi ka-200 ibe u-200. Ukuthi, mfethu, you are retrenched today akudiminish i-worth yakho. I-worth yakho is what God has instilled in you. But mfethu, uma uthatha umuntu ofakwe izinto kaNkulunkulu, ungamstripha the clothes abe nqunu, uhambe uyomlahla e-America noma e-Afghanistan, uzofika prosperisha lapho because of what God has instilled in them. That is the worth we are talking about. Asikhulumi ngabangani bakho, asikhulumi ngendawo wazalelwa kuyo, sikhuluma ngezinto uNkulunkulu ayifake kuwo. That is your worth. It's your responsibility to discover the wonders of what God has instilled in you. God is love. Ngiyatholakala ku-social media, uThulani Yeyeye Gumede. Kanti ngizoba ne-event eMphithi ngomhla ka-20, sihlanganisa amadoda, sobe sixoxa nje ngazo zonke izinto ey'thinta amadoda ngo-20 April. Check out kuma-social media wami, kuma-socials wami imininingwane kulokho. God is love. Thank you so much. We thank God. Thulani is busy there.